Maria woze ngikukhombisa abantu abakhonza amanzi uyahamba nami umisa phekwe eduze kwedama elikhulu uthi mana la eceleni buka bonke labaphethe ibhabha kunamabhodlela bazofuthala amanzi khona abanye bazophalaza ngawo bagqume ngawe bachatha ngawo bageza ngawo bathembele kuwo lamanzi ngoba kubizwa igama likaJesu cha angikho emanzini amen Amen. ucimeleni Iyaqhubeka. athi-ke uJesu alibona nangu umuntu abathandaza kuye ngizokukhombisa yena bonke abasebenzisa amanzi wathi babheke emanzini kwaqhamuka inyoka engaphezulu kwami ngoba ungibona nje ngisugudaguda sikagogo engaphezulu kwami inyakanyaka yenyoka ongaze yathi inelokhuzana la ekhanda ngathi ineyimpondo kanti ayinazi impondo angazi nami ukuthi ngathi yindlela ihamba phezu kwamanzi wathi ayibona inyoka ngathi mina ngiyayibona wathi iyona-ke yena uNkulunkulu wabo bonke laba abasebenzisa amanzi bakhonza le nyoka hayi mina kuyamangala uthi kimi woza siye-17 la ngingcwaba khona abantu siyahamba noJesu siye-17 ungibambe ngesandla sakhe sokunxele esandleni sami sokudla masiye e-17 inaka amangcwaba amina uthi yawabona amangcwaba ngithi ngiyawabona uthathe ngincwatha namhlanje ngomgqibelo ngithi ngiyabona masha uthi buka ukuthi kwenzakalani phezu kwawo ngibona abantu abafaka ingubo ezimnyama bamphezu kwamangcwaba ngasekhanda ngithi mina hawu Nkosi Jesu kwenzeka kanjani ukuthi kade kungcwatshwa namhlanje kodwa ubheka abantu bamile phezu kwamangcwaba bamele phezu kwamangcwaba uthi cha akusiyiba abantu ngithi mina kanti yini uthi akiba abantu amadimoni kaSathane imimoya kaSathane le emila phezu kwabantu phezu kwale mzimba kade izotshala mina angikho izothwebula imvelo yalaba bantu uvelaphi uyaphi kanye bayohlasela imindeni Nkosi. yilo nalo yohlasela umndeni walo amphe kwakhe aqhamuke uyena ukuthi njengoba ungibona nje angingenanga angembethe umnyethi ngilambile njengoba ungibona nje ngicela ukudla angingenzelanga umphako angembethe ngizulisi washo nebala baduka abantu ngokuselulazi abanye bathenga inkukhu abathenga izimbuzi bathenga ini benzela abantu bakubo bangasekho bafake iphandle kube bazi ukuthi banzele bade benzela bakubo bangasekho banzele lamadimoni akade phezu iduduza abantu bakubo Nkosi. abantu bani ngibathathile abekho emangcwabeni akho umuntu osemangcwabeni khona imizimba kade bembethe yasemhlabeni emangcwabeni kungani abantu bami baswele bayabhubha ngokuswela ulwazi abeze beze kimi akho umuntu ohlele emangcwabeni namunye kodwa bonke abantu balele kungani bakwenze lokhu na yingoba iqiniso abalazi baswele namhlanje ngithi yazi yeke ukhonza abantu esebefile uthi uzobakhonza uthi ucela inhlanhla kubo uyamazi Mthuphi njengoba ucela inhlanhla kubo uyakhala ngale unicela inhlanhla kubo awazi ukuthi besebenzelani shiyani indlela yokubhujisweni
uJesu khona. Ungakhosisa umuntu uma eswele ulwazi. Ungakhosisa umuntu ongenzi kahle phambi kwaNkulunkulu. Kodwa nakho kufuneka ukwazi ukuqala ukuthi izwe ngeke lakuthanda uma uthanda uJesu. Izwe alisoze lakuthanda. Abantu abasezweni ngeke banithande. Bathanda izinto zezwe. Ngaphandle kwalokho uyisitha sale nkosi ezobuya masini. Nkosi. Ubheke ukuthi nona sona kangakanani emhlabeni. Uthi ubululimi lezakho uzulula ingane yakho eqala uyibonayo ukuthi isencane uyithwishile uyenze yonke umgibelo. Wehlisile isiqalekiso sakho uphele ngayo. Shiyani indlela enihamba ngayo ebhujisweni uzane kuJesu. Bayaqoma abantu bephakathi esontweni baqoma. Phakathi esontweni baqomane esontweni. Awukwazi ungamboni umuntu okholwayo ongakholwa. Izenzo zakhe ziyamusha umuntu ukuthi yini noma umfana noma intombazane. Hlala ethembeni loKristu Jesu. Yazana naye. Funa yena uzomthola. Ngabe umfundisi uhamba kanjani phambi kwebandla? Uyayishiya indlu yakho. Uhambe uyokhuleka. Uyazivuma izono zakho mfundisi. Jesus. Uyahamba novuma izono zakho zonke. Kusukela umncane ukhuphuke uzikhona. Usikholile. Ingabe wena umfundisi uyazivuma izono zakho. Wenze njani? Uhamba kanjani? Mama mfundisi. Uhamba kanjani? Uqoqa kanjani? Uthi ibandla uthambe alenze njani? Senihleli lapha kuphi? Nifaka amaduku phezu kwamadolo. Kungani? Niqokelani ingubo emfishane eveza imfasa nkomo ningomama mfundisi. Ingubo egcina niqoke njengamantombazane kodwa nishadile. Nifuna ukubuka ubani? Ubani enifuna anibuke? Kungani bethi ebandleni? Akukho ukuthula. Hayibo. Hambani kahle phambi kwebandla. Shubaza into eniphilayo. Musukuhleba mama mfundisi. Musukuhleba mama mfundisi. Musuba negroup yakhe esontweni. Umama mfundisi. Ungabi negroup uhamba nayo. Thanda ibandla lonke linceliso lokuncela ukuphila. Ingancela ubuthakathaka. Yenza kahle. Mhlawumbe umama mfundisi uhlala emishini akungene. Umuntu ungenela mbeza aphumela mina. Uvalile ibhodi. Lokuthela amanzi. Ozahamba. Lokuthela amanzi kancane. Nomsizi wakho ukusizayo. Unjalo naye. Nikeza abangcono ukudla. Abaphandle yani baningi. Nibe nikhohle ukuthi ninjenje nihlele nishonke nendlu ayibandla. Elibandla ninganibuki ukudla. Elibandla ninganele izindlu. Mthole. Hayi ngoba uyesontweni ukuthi siyakhona. Lungisa ngaphakathi lakho nengaphandle nemvumo. Amen. Ngegama leNkosi Jesu. Sengcina